Liphahlazekile ibhanoyi lakwa-RNK NT Team kodwa amalungu akhona awafuni ukwamukela kunaloko ayasithuka. Abokufika abakuleli ngokungemvume basabisa ngokubulala abaholi beMarch and March. Kanti iDlance Laundry Room eHammersdale isalokhu iwudle njalo umhlanganiso ekukwazeni ukuhlanza nokukhuculula impahla ngendlela eseqophelweni eliphezulu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Liphahlazekile ibhanoyi lakwa-RNK NT Team kodwa amalungu akhona awafuni ukwamukela uma siwatshela ayasethuka. Leli bhanoyi liphahlazayo kodwa uyazi mina ngibazi kanjani. Uyazi laba bantu ngazi ukuthi bathakathiwe. Indlela abangafuni ukuzwa ngakhona abafuni ibhanoyi bakwethu yibhanoyi kuzohamba khambe liphahlazeke baze baqamba amanga they go extra miles trying to convince you ukuthi ngampela akusilona ibhanoyi leli. They go to the extent la bethi khona hey yazi mina ngiqeda withdraw 8,000 mina kusasa sengino 100,000 beqamba amanga lihlaza coy awazi ukuthi for the why for the who ibhanoyi noma ngakwata noma ngangithuka lindizile ibhanoyi abanye baze bangi-DM abangithuka ibhanoyi lindizile ngaphandle mawukuthi beniqala ungena kwibhanoyi nonke neningithukala anokuza abantu abazi amabhanoyi ukuthi ibhanoyi malindiza nje into yokuqala kwenzakalani inkinga kuba withdraw vele kuthiwa withdraweki kushiwo idate kuthiwa hayi i-withdrawal izovulwa nini lufika usuku lidlule phinde ke lapho imali iphume khohlwa nizoyidweba noma ngangithuka kunandaba okusala lindizile ngizilakethi uyazi kade ngilalele ilokhuzana iCEO ilo yini ayangidida le nto bengihlekisile uCEO wakhona uyi-founder yabo yaka-RNK abantu abaningi emva kokubuka leya video leya interview yakhe bathi ukube ngabona le video kuqala ngangeke ngize ngiyijoine mina leya nto yabo momlalela nje momlalela kahle uthi I was a meat technician uthi I share this business with him khomba partner wakhe right uthi angisho ukuthi ngithini uthini kukhona la ethi khona I fired my boss and resign emlandweni wonke emlandweni kuyaqala kuqala ngefounder ka-RNK ukuthi umuntu axoshe iboss yakhe aphinda resign futhi kulowo msebenzi yes like a boss I fired my boss and resign ungeke bakwethu. How long have you been with the company? My name is Philani Tembe. By the name of this company, I'm the CEO of this RNK and NT Team, and it means I'm the founder of this project. This is the man who firstly I invited him, and I shared this business with him. I was working, I was a full-time job, and then I found out that. So what did you do when you were working? What was your occupation? Oh, my occupation was a meat technician. I was working in the butchery. And then 1 month later, I think it was on May, and then I fired my boss. I resigned from work. And then my colleagues... iDlance Laundry Room eHammersdale isalokhu ihambe njalo isalokhu iwudle njalo umhlanganiso ekukhucululeni nasekuhlanzeni impahla. iDlance Laundry uyazi mina impahla zami ngiziwasha khona eDlance baseHammersdale indlela aba clean indlela abaneat ngakhona indlela abawuthatha serious ngakhona umsebenzi wakho mfethu bano wash and dry bayakuayinela ziningi nje mfethu izinto abazenzayo and no indlela nje indlela abaclean ngakhona indlela benza ilokhuzana umsebenzi wabo ube neat ngakhona so nje kubona bonke abantu aba around Hammersdale mina ngazi ukuthi uma ukuthi usawasha kwenye indawo noma usazwashela wena ucabangani ngampela hambani niye Dlance nonke nje ngifuna nonke niye Dlance Laundry Room eHammersdale sixolise nantu udaba bafethu impahla ngipostile ke bafethu ama prices amanye ngisazowakhipha namanye mawubona iprice ixakile suthi awusiyona target market ngoba ngisebenzisa iquality la ngiyasebenza sespanini ngempela njalo ngibe ngishaya iprawn ngibe ngispan ngibe ngishaya iprawn ngibe ngispan ngibe ngishaya iprawn span
Idlangs Laundry Room isinesikhathi eside yenza lo msebenzi wokuhlanza nokukhuculula impahla. Umsebenzi wabo awuve uhlanzekile futhi bawenza ube seqophelweni nasezingeni eliphezulu. Xhumana nabo ngokusheshsha batholakala ku Unit 6 eHammersdale ngasesikhethu Xolo High School. Idlangs Laundry Room senza isiqiniseko sokuthi impahla yakho iyahlanzeka.